Umfana wami. Hallelujah. Ngikhulisele ngashaya. Amen. Ngafundisa no-Ayini. Amen. Khuluma moya. Hallelujah. Hallelujah. Ngifundisa pheka uphuthu. Hallelujah. Ngoba uma esitobhini akukho oncibilikayo. Yeah. Awu, ayinenqabela. Yes, yeah. Uma nje emestofini akukho oncibilikayo. Hey. Uyazi ke Ngcobo ukuthi kuyamika esitofini. Impela ba. Ukufundisa ukushiya ngemuva. Mawusekhaya. Mawusekhaya uye nemfundisi. Cha. Yebo. Kodwa nje uyingane. Yeah. Baba. Yebo. Ngelinye ilanga kuthi omunye umfundisi, "Eyi, evindina nje le nto. Athi umuntu ngigcotshiwe kuwumfundisi aloku ethi ingane yami indodana yami usho umntana. Angazi ukuthi angajabula yini ingane yakhe ithi ibiziwe eloku ebiza ngendodana. Abe nangu umfana omncane ezophakama. Haleluya. Umuntu wa-72. Yeah. Ugogo ona 77 years namhlanje. Amen. Phakama. Ngoba yena bebona uvula izandla ubona ingane yakhe Yeah. ubona indodana futhi akuyona indodana Yeah. ubona umzukulu Wakhe. Abeze bekuhlaza befundisa abancane futhi angingazi mina angifundi ukuphatha umfundisi. Ziyakhala ngomshuzi. Nescam. Ngoba bavele bashayele amabhuluku abampintshayo Aqoba ngovaselini. Umfundisi. Ziyakhala ke manje. Ayi. Ziyakhala namhlanje. Ayi ziyakhala. Ayi ziyakhala. Yebo Nkosi. Ayi amakhekhe ambhobozela. Sibonile ukuthi ngeke sikwazi ngaphandle kwesibusiso senu. Amen. Yebo. Enyoba ngomntwana. Amen. Namhlanje eniyobaba nizokwamukela lokho okuvela othandweni ley'ngane zenu. Amen. Egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen.